sasizawuthi abafika uzovela eTV nayibo sizozotya apha makamlungwane kusebenza nithithela ngophi amanzi washa sitha lokuwasha siwachitha ngapha While Action SA was embarking on a campaign tour, we came across this drug addict who was sleeping on the street, who couldn't talk or say anything. This was a sad reminder of our realities, drug problem that we are facing as a country. Go 2022. Fifty captain was meeting. Yeah. Hey, ngwana matata. Hey, matata. Ngiyapila futhi. Wawungandibonisi. Kunjani? Vota nge-passport. Ngithi uzile ukuthi kuthiwa babahambi. Njengoba bafuna ukumxosha ithini leyo? Lina kuthole nizwele imathuba omsebenzi. Wena uyabaqosha abantu bala eMzansi? No, ukofi mba. Uqosha yena ayi-1? Yeah, angithi just ayingaka. Oh, abaphuthi bakho bayingathi bona? Ayingakakhuphuki angithi. Lwangana namaphepha lokuyazi. Hayi akanawo. Yaqala.